Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. Most importantly, a statement that is going to reflect on what is contained in our manifesto. If you remember, the issues of the economy, the issues of unemployment, the issues of peace and stability. I-ANC ithi konke sekumngomumo ngaphambi kombungazo wokusungulwa kwayo ozobanjelwa ekhaya elitsha eKapa kusasa. Bayede abashongo la dumisa abashongo la dumisa Sekuqubuka umdonsiswano phakathi kwengonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini kanye noNdlunkulu wakhe uNtokozo kaMayisela kulandela ukufakwa kwamaphepha enkantolo ngenhloso yokuvimbela umgcaco wengonyama. Professor Bengu has played a key role in shaping education and other social policies. Uvaleliswe njengeqhawe lo wabe ungqongqoshe wezemfundo wokuqala intando yabantu uDokotela uSibusiso Bengu enkonzweni yomngcwabo ebibanjelwe eOngoye kwaZulu Natal. Nabamanzi aphuma embobutsheni zomtshezi isiguqa esifulele ngamahlamvu asendonda kusuka siyakhuleka nenabezinyani ngengezengeze. Iphini lokuqala likaNobhala Jikelele we-ANC noMvula Mokonyane uthi bagculisekile ngamalungiselelo okubungaza iminyaka eyi-113 iqembu lasungulwa iJanuary 8 statement. uMokonyane uthi isimo esingesihle senhlalo yabantu kwezinye ingxenye zesifundazwe eWestern Cape yinto ekhathazayo njengoba abantu abaningi bekhungethwe ububha. Njengoba sekubalwa amahora ngaphambi kombhiyozo we-ANC obhekwe ngabomvu, iphini lokuqala likaNobhala Jikelele we-ANC uNomvula Mokonyane uthi iqembu lisebenzisa leli thuba ukuze liziphendulele ngeselikwenzile futhi libhekane nosizi lwemiphakathi yase-Western Cape. We really believe that the party that runs Western Cape and Cape Town doesn't know where our people live and doesn't care, because if you look at Philippi, if you look at Kwalanga, the collapse, just people saying rubbish is never collected and they've just given in. uMokonyane uphinde waqhamisa izinselele ezikhongethe izakhamuzi zakulesifundazwe okubalwa kuzo udlame olweyamene nobulili kanye nobugebengu. Last night I went to a place called Samora, where just as we arrived, one of our own comrades was actually robbed of his cell phone. But interestingly, the community, as we're part of the Reclaiming the Night anti-crime campaign, were able to apprehend the individual and we got our cell phone brought back to us. Kulindeleke ukuthi inkulumo kaMengameli we-ANC kusasa igxile emaphuzwini aqukethwe emqulwini wayo wezethembiso zokhetho. Most importantly, a statement that is going to reflect on what is contained in our manifesto. If you remember, the issues of the economy, the issues of unemployment, the issues of peace and stability, the issues of inclusive growth, the issues of international solidarity. Njengamanje i-ANC ibamba umcimbi wesidlo sakusihlwa ngenhloso yokuqoqa imali. Ake sixhumana ke bukhoma nomhleli weindaba ezithinta ukubusa kwezwe la e-SABC uMzwandile Mbeje. Shanda sikubingelele eindabeni zakusihlwa. Shandu ingabe sezwana? Engathi kusenenkinga encane ezokuxhumana noMzwandile wakwaMbeje. Ake siphinde futhi. Shandu, ungabe uyasizwa useKapa? Kancane. Njengoba leli qembu Shandu libambe lo mcimbi wesidlo sakusihlwa, sicela usitshele ukuthi ahamba kanjani amalungiselelo lapho, kanti yini esingayilindele enkulumeni kaMengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ekhaya elisha kusasa. Ngethembe siyazwana manje. Yebo, sibonga kakhulu lapho e-studio njoba senishilo ukuthi
ngempela amalungiselelo aqhubeka ukuthi kube nolomcimbikazi omkhulu we-ANC. Njoba ubona ke emva kwami sebeqalile ke ukufika abantu futhi ke nabantu abazojabulisa okukhombisa khona ukuthi lokhu enye izinto zokubungaza unyaka we-113 i-ANC yasungulwa abemculo sebekhona kodwa ke okuzobaleka kakhulu kuzoba ke inkulumo ezothulwa umongameli mhlambe amazwibela nje azowaveza manje ntambama ngoba inkulumo ebalekile uzoyithula kusasa ezinkundleni zaseKhayelitsha. Into eyenzeka manje ke njoba usuzwile ukuthi osomabhizinisi kumbe labo abeseka iqembu elibusayo ke sebeqalile bayafika kulindeleke ukuthi ke behlale futhi ke benikele izimali ukuze bekwazi ukuthi phela ke iqembu ngempela likwazi ukukhula. Kuma nje iqembu le-ANC lizithola lingaphansi kwesimo esinzima kakhulu. Isizathu salokho ke uzokhumbula ukuthi okokuqala selokwaba nentando yeningi leli qembu lazithola lingaphansi kuka 50%. Lokho okusho ukuthini na? Okusho ukuthi ke alikwazi ukuphatha lilodwa yingakho seliphethe libambisene namanye amaqembu. Kodwa okuphinde futhi kube inkinga kakhulu kulesifundazwe sase-Western Cape. Leli qembu laligcina ukuphatha eminyakeni eminingi edlule futhi sibona ukweseka kwalo kulesi sifundazwe kwehla kakhulu. Ngabe ke umbuzo omkhulu ukuthi njengoba ke beze lapha okuyinto abayenza minyakanyaka kuzo zonke izifundazwe bazokwazi yini ukuthi ke besiguqule isimo ebabhekene naso kumanje nje. Umbuzo omkhulu ke loyo ozophendulwa ke loyo umongameli ngoba phela nje umongameli ezofunda istatimende lokuthiwa iJanuary 8 istatimende leso ukuthi ke isigungu esiphezulu se-ANC sihlale phansi sisixoxe ukuthi umkhombandlela muni iqembu okumele liwunikeze esizweni. Lokho ke mhlambe kuzokwazi ukuthi kubuyise amathemba eqenjini kodwa njengoba wazike sesishilo ukuthi ke iqembu lidonsa kanzima kakhulu. Sibone kulonyaka odlule lenza kabi kakhulu okhethweni esikhathini esingaphansi nje kwezinyanga kumbe kweminyaka emibili kulindeleke futhi ukuthi kube nokhetho lomasipala. Omunye umbuzo ukuthi ngabe lokhu okuyiphutha kumbe okungamaphutha elikwenzile lizokwazi yini likulungise ukuze phela mhlambe liqale ke liphumelele emikhandlwini. Lokho mhlambe ke okuzobe sekuba isisekelo sokuthi ke bephumelele ngo-2029. Konke ke lembuzo esinayo iyophendulwa kusasa ngesikhathi umongameli ke esekhuluma kodwa okwanamhlanje ke usazokhuluma nalabo ke afisa bexhase izimali bexhase iqembu ukuze iqembu liphambili. Sibonga kakhulu ke Shandu ngesikhathi sakho siyazi ukuthi wena nethimba lakho lezombusazwe lijutshwe lapho nizosenzela into ephakeme njengoba nihlalekele nisishayela into ecokemele umbukeli bekumzondelo Mbeje. Sekuqubuke umdonsiswano phakathi kwengonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini kanye noNdlunkulu wakhe uNtokozo kaMayisela kulandela isinyathelo sokufaka amaphepha enkantolo ngenhloso yokuvimbela umgcaco wengonyama kanye nonomzamo omyeni okulindeleke ukuthi ziwushaye ngasekupheleni kwalenyanga. Ngokwamaphepha esivimbelo senkantolo afakwe uNdlunkulu okaMayisela ufuna inkantolo ephakeme eMgungundlovu ivimbele ukuqhubeka kwalomgcaco ngenxa yomthetho ongasigunyazisile ukuthi sithathe omunye uNdlunkulu. Okuqukethwe amaphepha kaNdlunkulu okaMayisela ukholelwa ukuthi imbandela yomgcaco abashadele ngaphansi kwayo i-civil marriage ayivumeli ingonyama uMisuzulu ukuthatha omunye uNdlunkulu. Ohlwini lamaphepha senkantolo kaMayisela ufuna ukuthi ke uma kwenzeka umgcaco wesile uqhubeka inkantolo uthathwe njengekho emthethweni. Umgcaco wengonyama umphambi ephuci ikhubalo lenyanga uhlelelwe umhlazi ngama-24 kanye nomhlazi ngama-26 kuyona lenyanga esiphezulu kwayo. Usolwazi uSibusiso Bhengu waba ungqongqoshe wokuqala wezemfundo unconywe ngeqhaza alibambe ekuguquleni isimo sezemfundo kulelizwe. Iphini kaMengameli wezwe uPaul Mashatile uhloniphe uSolwazi uBhengu ngenkathi ekhuluma enkonzweni yomncwabo ebisenyuvesi iZululand KwaZulu-Natal. uBhengu udlule emhlabeni esikhathini esingangesonto esedlule kanti beseneminyaka engama-90 ubudala.
Amaphoyisa ahloniphe uSolwazi uSibusiso Bhengu owayenguthisha aphinde abe yisifundiswa. uSolwazi uBhengu utuswa kakhulu ngeqhaza lakhe ekuthuthukiseni ezemfundo kuleli ngemuva kokuphatha kuhulumeni wencindezelo. Professor Bhengu has played a key role in shaping education and other social policies, contributing to the transformation of the sector and most importantly, reversing the legacy of apartheid education. Osopolitiki bachaze uBhengu njengomholi obeqotho futhi ethembekile. Professor Bhengu was a father, a mentor, a role model and a moral guide to upright and responsible and patriotic citizenry, as well as a leadership with integrity. But what was remarkable to me about Professor Bhengu was his humility. He was the most experienced, as I said, but there wasn't a tinge of arrogance in him. Umndeni wakhe uBhengu uthi ukuzinikela kwakhe enkolweni yobuKristu kwenze ukuthi asebenzele abantu bakuleli ngokwethembeka. Ubaba was of exceptional ability. You know, one of the biggest challenges that we have is to choose incompetent people. Kuvaleliswa umholi ekuthiwa ke iqhaza lakhe lingene emkhakheni eyahlukahlukene kuleli. uSolwazi uBhengu ufihlwe emthunzini. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngikwadlangezwa. Mbukele sasiqhubeka itolo kanti mabesibuya sizophathela udaba oluthini. We are very much disappointed with the security measures that are here in place. Amaphoyisa athungatha abasolwa abahlanu ngemva kwesigameko sokudlwengulwa kwabahlengikazi ababili abebesebenza ebusuku emtholampilo eHatshweni ngaphandle kwasePolokwane esifundazweni iLimpopo. Asikubingelele sikwamukele mbukele mabusanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi iANC ithi konke sekumngomumo ngaphambi kombungazo okusungulwa kwayo ezobanjelwa ekhaya elisha eKapa kusasa. Asikhumbuza ke mbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Amaphoyisa athungatha abasolwa abahlanu ngemva kwesigameko sokudlwengulwa kwabahlengikazi ababili akade besebenza ebusuku emtholampilo eHatshweni ngaphandle kwasePolokwane esifundazweni iLimpopo. Indawo ethathwa njengokululama iphenduke yaba indawo yobugebengu. Amaphoyisa athi uphenyo lwawo lungakaphuthulwa lukhomba ukuthi amadoda behlome ezingovolo akasele emtholampilo phakathi kwamabili. Kusolwa ukuthi babophe onogada basebeya egumbini lokubelethela nalapho bethole khona abahlengikazi ababili. And it alleged that they were assaulted and also sexually assaulted. So at around 4 a.m. one of the security personnel managed to escape from where they were tied and locked and ran to the nearby community to ask for help. Inyunyana ithi umnyango wethula ukusebenza ubusuku nemini kwalomtholampilo yize ezokuphepha singaqinisiwe ngokwanele. We are very much disappointed with the security measures that are here in place. If we can go deep, you will see that some of the security elements are not in proper place, yet department allowed the 24 service to continue. Umnyango uvalile lomtholampilo kwesikhashana. Izakhamuzi ngeziphatheke kabi zithi lokhu kungaba nomthela ongemuhle empilweni yazo. This clinic is a clinic that we have trusted because it's the only clinic right around the Chweni side. So if something like this happened, it means that it won't happen once. It will eventually happen again. Amaphoyisa aphenya icala lokudlwengulwa elokuthumba kanye nelokuphanga. Inhlangano eluleka ngokwengqondo eSADC inxusa laba abafundi abalinda imiphumela yabo kaMatric ukuthi behlise umoya bangabi netwetwe njengoba sekusemoma ukuthi ikhishwe imiphumela zizinkulungwane ezimbili ingcinga eyitholwa ile nhlangano ngosuku njengoba laba abalinda imiphumela becelwa ukweluleka ngokwengqondo. Iqeqebana labafundi bakaMatikletsheni laseSoweto lithi selimagange ukuvuna elikutshalile njengoba sekusemome
Ukushicilelwa kwemiphumela ka-matric ngesonto elizayo. It's mixed emotions. I can't even understand them because immediately after I was done writing, I've been looking forward to the day. But then now, since it's approaching, anxiety is starting to kick in. It's a lot. But then I'm trusting myself, trusting God at the same time, and hoping for the best. I'm very anxious about it. I don't know what the future holds, but I'm hoping it's good marks. I know I performed well, but Futi, I'm very afraid of all the times I chose to sleep. Inhlangano ehlinzeka ngosizo lwengqondo iSouth African Depression and Anxiety Group ithi sebenza ngokungakhathali ukudambisa itwetwe kubafundi. I think the matriculants need to take a step back and look at how far they've come. Having to get to where they are right now, that had to be a lot of hard work that they put in. I think they need to embrace the fact that they've reached this far, and they have to also acknowledge the fact that the journey might have not been easy, but they made it. ISADC inxusa abazali ukuthi beseke izingane zabo kungakhathalekile ukuthi ziphasile yini noma cha. Isiphepho sicekele phansi izindlu kumasipala iChief Albert Luthuli esifundazweni eMpumalanga. Umasipala usahlonza umonakalo kanti izakhamuzi ezikhahlamezekile isakhoseliswe ematendeni ukuze ifihle ikhanda okwesikhashana. Isiphepho esimangalisayo sishiye kumoshakele kuphephuke uphahla kwabhodloka amafastela. Izakhamuzi esithintekile okubalwa nesaguga uJohana Lubhede indlu yakhe ikhahlamezeke kakhulu njengoba uphahla luphephukile kwacila izingubo nezinye izinto zasendlini. Ngenhlanhla akekho olimalile. Ngiyezwa ukuthi vuvubuhleli la ekhoneni. Nangithi ngiyahlola ngithola lo mkhukhulo. Uzala wafike wabrika lapha bangithi ngiyasukuma ngiyabaleka mangiya ngaphakathi ngithola ukuthi masenka wasekho. Bude buduze umuzo kaNkosi awusalanga njengoba belahlekelwe yikho konke. Ezanke bamnandi ngithi nje siwumndeni ngoba into enzekile sivuke ekseni kwavela isiphepho esincane kodwa senza umehluko omkhulu. Sathatha wonke amasenke ifurniture yathelwa amanzi. Umasipala iChief Albert Luthuli usahlola umonakalo kanti uphinde wanikeza usizo kulabo abathinteke kakhulu. The municipality siletha iservice lekhona lesinayo njengama tent netiponchi kanye nekudla ke iNGO khona lesilekeleleke laba affected sikhonile ba delivera ema food parcel ngoba nekudla bekubese kuyamosheka. Le ndawo ejwayele ukuba nesiphepho futhi kubikwa ukuthi kuzoba nezimvula eziningi kulempela sonto. Umhlahlo simo sezulu uyalandela emva kwekhefu sabuya. Ziyaguqa-ke lapha bese kuphathele zona usizoqala ukwenyuka umthamo weyimoto emgwaqeni emkhulu yakulelizwe kulempela sonto njengoba abantu abaningi bazobe sebebuya kwazise nezikole ziyavulwa ngolwesithathu. Niyanxuswa-ke bashayeli ukuthi niphathe kahle emgwaqeni nibekezelelana uma ngabe usuza ukuthi ukhathele phumela eceleni komgwaqo uphumule. Nabafundi laba bebebhala-ke umatric ngonyaka owedlule bayanxuswa-ke ukuthi-ke bazame ukwehlisa umoya bahlale nezihlobo zabo uma ngabe beney'nkinga bazame ukuxhumana nabanye
nabanye abantu ukuze behliseke ingcindeze semqondweni wabo ngoba ke imphumela izomenyezela. Uma ngabe umuntu engaphumelelanga angalahli ithemba, ithuba lesibili lenziwa uhulumeni lisekhona lokuthi umuntu alungise izifundo zakhe ebese kwazi ukuqhubeka nempilo. Ukuyibulala akukaze kwasiza umuntu. Usale kahle.